Phambili izwi lomzansi asibulele kakhulu esingenile ke ngokuqhubeni apho sithile bake sothi isintu sam siphakathi inkosi kwemphulaphula ke besinapha eqalile inkqubo nangoku sendawonye khona ke uDr Khehlelezi uProfessor Omkhulu ngalixesha ke sisenqubeni igama layo sishokamani sithi isintu sam sithetha ngendaba ezithinta ke ukuncedakala kwabantu abaninzi lapho ke zibaphilisayo intetho zakhe uProfessor Khehlelezi ukhona ngaphakathi ezindlini zosasazo kwakumado lusuke emazweni hey Dumandumane mfowethu edume kwelasezizweni Dumandumani edume kwelasezizweni isihlahla somzebeni ndela mzimba bejembeje mvazweni empandla inkosi ayiqedwa Kosa iqedwa Omkhulu kakhulukazi xa isuke emazweni iyonceda izizwe ngokuhlukana kwazo hey mfowethu bese ngicisha ngakhulu phala ngiseNetherlands man ngoba uma ngihamba ngapha ngaziwa uma ngihamba you know mawulaphana uphila a free life at times kumnandi ukuduma at times akumnandi because kunezinto odinga ukuthi nje ukube free nawe uhambe walk free but if lana kwesinye isikhathi yazi mawudumile bakunaka nokuthi udlani kwesinye isikhathi nokuhalela nje ukuthi ngidle kabishi isizoba istory these days istory eziningi uyithola ku YouTube abantu they don't watch TV they spend their time ku YouTube na ku TikTok so bengikhululekile mfethu ngiwalk free yonke into nganamuntu lokho engijaja nje but anyway South Africa is good now mfethu right mfethu yabona nje bengikhuluma isilungu lapha right sesibuyile ndokodela silapha siqale service yaphezolo ngethemba bancedekele kakhulukazi ecaweni mfethu iservice yayizolo kungcono ngingakhulumi ngabe kuthiwa abantu bayayikhulumela bona ukuthi bekwenzakalani abayilindele mfethu ekseni nje mawuvuka ngo6 o'clock kusasa ngicela abantu baye ku YouTube ngike ngayibhala ngaposto ngathi mina kungenzeka kunento ozosizakala kuyona kusasa ukubuka kwakho nje inkonzo uthi Dr Khehlelezi ungayi kulezi ezinye nayo mfowethu YouTube usuyafana no Facebook sekunabo Dr Khehlelezi abantu abaningi nje mabe post izinto they involve igama lika Dr Khehlelezi ugcina umuntu engasakwazi ukubuka akabuka inkonzo yena yakusasa bazobona bengiqoka ishethele imhlophe isudu emnyama mfowethu babuka ukuthi bekwenzakalani some people will benefit kunezinto abazosizakala kuzona angena umuntu ku YouTube athi Dr Khehlelezi bazoyibona ina 140,000 subscribers YouTube yami that's my original YouTube ezinye nezinye lezi abasuke befakile ukuthi uKhehlelezi sethe uKhehlelezi ekhuluma uKhehlelezi ephendula uKhehlelezi aphendula into eyiningi angithi into eyiningi yazibenza njani yabo ngoba sikhuluma kanje bazo downloada lento yaka Facebook yaka Facebook bathathe yona lento yaka Facebook bayoyifaka ku YouTube so it becomes a fake izinto eziningi seziyi fake kahle abantu abenza lokho isikhathi esiningi abantu abazimbangi zami abantu abalwisa uKhehlelezi they want to feed abantu the wrong information about uKhehlelezi once they feed abantu yabona nje abantu abaningi they hate uKhehlelezi but they hate uKhehlelezi up until they come to me bese beyabona hayibo lo muntu ngokuveza enjena ayikho nje le yonke lento uthola ukuthi sengipendwe ngapendwa but ke I won't lose focus Mkhulu bonze inkonzo yempepho ndethemba ke abantu irespond kwizicelo zabo kwinto zabo mfowethu bengenza inkonzo ehlukile kakhulu ngiwulo muntu ke othi mayenza into ayenza ihluke maybe uzobheka namasudu engwaqokayo abanye bathi mahle abanye bathi mambi so ugcina ungasazi which one is which ngifuna style my own style ngedwa nje angifuni ukuthiwa hayi ukopele kungizwe ukopele kulobulobi ukopele kumandla ngizenzela into yami ngedwa so nenkonzo yayizolo beyihlukile but ihlukile nje bekuyinkonzo communicator nezidalwa izidalwa zabantu but umuntu osindisiwe ngithi mina don't run away from your roots imvelaphi yakho idlozi noma ungazuthini impepha sishise etendeni sikwenzile lokho that is why ngithi most of the people will learn a lot from enkonzweni yayizolo ku YouTube mabefika bebuka inkonzo yakho YouTube bazofunda okuningi
Dokotela, kukhona ivillage abantu yakhulukazi apha phandle nalapha ezinkundleni zokuxhumana isicelo sabo sivakele ndiyathanda wona dokotela ngumuntu ophinde abantu bamamele kwenye ixesha indaba yezigubhu ndivile ukuthi hayi man dokotela nisifikile nakuwo ndithe xa ngaba kufika isicelo sabahlali uthaka lokungeke sifuna xa basilapha ehafini yonyaka sike senze izinto kabutsha ukuthi uyophela unyaka uphela nabantu be-right ithi indaba yezigubhu dokotela kuthiwa zehlile mfowethu igubhu zehlile zami zonke kahle dokotela especially I think I started that last week. I think it was on Friday. Igubhu zami zehlile hey ngendlela esimanga. That is why special zakhona sosheshe siphele kahle dokotela. For example isigubhu lesi sika 85,000 siwu 35,000 which means sehle ngumalini ngo 50,000 nazo zonke nje ngokuya ngokunyuka kwazo zehlile kakhulu kucinga labantu njalo kakhulu mfowethu ngikhathele abantu abathi we lona kahle kahle mangehlisa mina igubhu to be honest with you ngisuke ngenzela ngitargete kakhulu ama fans wami umuntu othi ngimkhonzile uKhehlelezi exactly angimfuni umuntu oyisitha ozolanda into yami ngoba ethi let me try my best umuthi kahle kahle kumele ngeninyanga sike sibafundisa abantu umuthi awumsebenzele umuntu onganali ithemba ngoba ithemba lilodwa qala ilona elisindisa umuntu inkinga yami ngisuke ngaba honest kubantu ngatshela abantu iqiniso ngathi it is over lento yokuthi njalo abafundisi laba sindisiwe bahlala besabisa abantu bethi ungasithatha isigubhu ungayenyangeni bazi kahle bona ukuthi ebusuku banyonyoma beza kuthini noma bayaphuma baye ngaphandle kwamazwe bafika ngaphandle kwamazwe benziwe izinto mabenziwe izinto babuye mabebuya esontweni the very same people laba abantu abayesontweni asikhulume lobi iqiniso abantu abayesontweni abantu abahluphekile a rich man will never get time to go to church because rich umuntu rich do you know ukuthi akanaso isikhathi ukutshela kahle ukuthi Sunday mina nginama meetings I don't go to church umuntu rich isikhathi esiningi one une pride unempakamo two akanaso nje isikhathi sokuya esontweni ukutshela kahle ukuthi mina ngiyasonta maybe ngisonta kuKhehlelezi ku YouTube noma mina ngiyasonta I've got my role model ngisonta online exactly ngisathi ngizojowa mhlambi role model yakhe ipheshe exactly pheshe role model yami ufumana lexesha uvula YouTube a rich person won't go to church let me tell you iqiniso lihle then my question is laba abantu abayesontweni ke abafika bethi bazosonta kuthini why do we have to demand sithi thina woza nomnikelo ka 5,000 woza nomnikelo ka 20,000 wozo pledge 100,000 these people are struggling we not mina nje elami isonto umuntu okhuluma iqiniso it's rare uthole kuthiwa kuyanikela it's rare mangithi it's rare not every time unikela nje nako futhi leyo mali mabe khuluma iqiniso bonke bayokutshela ezayoni iqiniso phambi kaNkulunkulu nasi phambi kwabantu ngifunga ngengane yami imali abantu abanikela ngayo ngisiza the very same people abazesontweni basize ngokugibela thathani kuyo le mali abantu abanikele ngayo inkinga ngoba shoot bebenikelela nini ukuthi nigibele gibelani nikwazi ukubuya esontweni nikwazi ukuhamba angithathi mina imali yomnikelo ngibudgeta ngayo ngithi mina semele ngiyothenga imoto yami imoto ngiyoyithengelwa abantu mina umuntu okube kusuka kuyena yabona nje ngale nkonzo ade ngiyenza izolo mfowethu 100% ngipositive khona ozofika azonikela kimi ama-million ingilozi yami ayikaze yakhuluma into engale bushila uNkulunkulu kimi wathi lalela lento yenzela nanso into ade sifuna kukhona umuntu ozofika abantu abazofika bezobonga kuwo nemali yangempela into engiyenza izolo inkonzo engiyenza izolo leyanto it will also work for umuntu ongezange esontweni but ozobe eyibuka ozobe eyibuka uma eyenzile lento esithe akayenze ekade yenziwe esontweni definitely sure uzowina leyo nto kufanele ayiwine ngoba sizohamba futhi maduze siyoyiqedelela lenkonzo yethu ayiphelile ngivile into bana khona inkonzo enkulu ezayo hey ziyafika lobulobu kuwena indaba yes siyoyiqedelela mfowethu lenkonzo iyoqedelelwa Saturday mina nje ngizogcina ukudla Friday ntambama kahle dokotela mina ezuKhehlelezi ukudla ukuphuza amanzi ngizogcina Friday ngo12 emini ngiyagcina ngiyakuvala ukudla ngiyavala amanzi angidla ngiphuza ngiyoze ngiyodla Sunday ngo7 ntambama
zobe ngibamba ibhandi lamaliqala inkinga ukuthi nginalabantu abazobe beze esigodlweni Saturday. Okay, ngizinalabantu abazobe beze ku-event. Okay, kune ayikafiki leyo ndawo kwawo indaba bonile kulokhuzana kwi-status, right? Kunale event ka Casper Nyuvesi. Casper uzobe fikile kodwa kube ngakho ringi ke kodwa no kuzobe ngali uzobe perform uzobe performa nje cula okay abantu eThekwini. So mina ithi into yami ofuna ukuya ku Casper akaye ku event, but maqeda that event mina angeke ngiqede nokuyiqeda event. Okay, ngiyasuka nginyukela entabeni. Wonke umuntu mfethu yobe egqoka umNazaretha wakho omhlophe, maye nganayo umuntu namNazaretha uzobe egqoka ingubo yakhe emhlophe. Ngibatshelile abantu ngathi uNkulunkulu le nto mfethu it was not planned. Khona abantu abazothi hawu Umkhulu wakhuluma late kanjena siplananga, besifuna ukusuka eCape Town, besifuna ukusuka eMpumalanga, sifuna ukusuka eGoli, besifuna ukusuka eJozini, asiplananga siyafuna ukuya entabeni. Beyingekho planned. It was is propheto esiphume on Sunday esontweni laseZayoni. Uthe uNkulunkulu lalela ke usukwenzile konke njengamanje senzele ifavor. Kunabantu abaserious okumele bayothatha izinto zabo entabeni. Lithi iBhayibheli uma ulokhuzeni ulo enza umnikelo entabeni uIsaka nobaba kuAbraham kwakufanele ukuthi bayowenza umnikelo isacrifice okumele bayowenza kuphi entabeni. Uma befika bathola imvi boshelwe esihlahleni uAbraham sebemtshela ukuthi uzonikela ngendodana yakhe. This time thina sile entabeni ukuyonikela ngesilwane. Okay, but entabeni ngiyogquma abantu. Kunabantu abazoqunywa eintatha kusasehlele emanzini. Kunabantu abayempophomeni abasiwe empophomeni. Asifuni imali yomuntu mfowethu. Kahle nje. Hayi. Yabo lezi ithanda ukukhuluma nakho kuseyoqola sifuna imali yomuntu. Uyiphathela nje imali yakho yokugibela ukuthi sikwazi ukukhokhela ini amatekisi. Okay. Imali yakho nje 100 rand wakho. Ozogibela 50 rand wakho uyayiwa, 50 rand wakho kuyabuya. Kuphela. Sicela asifune umuntu ozosiphathela isikhaftini. Sicela ungalokhu uphatha isikhaftini uphatha isikhaftini wenza no. Inkonzo mfethu esiyoyenza nje yomuntu wonke. Into ongayiphatha ingubo yakho nje umNazaretha. Maybe usungaphatha nengubo yokumbatha. Mawuthi ufuna ukuhlephula ubuthongo uzwela amakhaza. Kodwa ngicabanga ukuthi ngendlela abafana bami bayotheza inkuni. Okay. Theziwe inkuni zigcwele kuvuliwe inkundla inkulu. Kuyasontwa sizobe sivakashelwe ile gang abathi wafa yaseZimbabwe. Bakhona laba bashaya igubhe eziningi. Bazobe khona mfowethu kuyobe kushubile. Uma sifuna ukuthi thina test uNkulunkulu ukuthi lithi iBhayibheli okungenzeka kubantu uyena kuyenzeka. Thina mfowethu ibhandi mina ngiyaliqala Friday 12 o'clock ngiyagcina ukudla. Ngiyoze ngiyodla Sunday. Abantu ngithe mina ngoba abantu sebeba noshukela abaningi emzimbeni. Abaningi ke abagcina at least ngo12 o'clock Saturday. Okay. 12 o'clock Saturday bazozibona bawulinqamla Sunday masiphume esontweni. Okay. Yabona mfowethu uma ngiyofika esontweni lika fire Sunday. Ngobe ngabambeki ngiyacela uma kuukuthi awuye entabeni kodwa uthi mina ngizoyijoyina inkonzo Sunday esontweni lika fire. Ungadle ekseni. Gcina ukudla ke Saturday untambama. Ungafika esontweni ufika not even ifruit. Ungaphuza amanzi ngoba ngiyobe ngingabambeki, ngiyobe ngingathinteki. Izandla zami ziyobe zumlilo. Ziyobe zumlilo ngoba uzongibona nokugqoka ngiyobe ngingcolile ngiyiphara. Maybe la izitha zami eziyosizakala khona zithi ayikwazi wangcola bandla. Nibe niyambona ngoba ngiyobe ngibuye entabeni. Ngiyobe ngingathinteki. Ibandla ngiyolishiya emuva. Abaningi abasonta kufaya bawehla nami. Abanye bawolinqamula Sunday. Masibuya siyothi sehle entabeni siyobe sivutha. Baba akade bekhona esontweni mfethu Sunday. Elikese Zayoni babonile. Futhi bashilo ingane zami ke zasezayoni sezingijwayele. Hayi Umkhulu ayinesibhacu kakhulu. Mfowethu isibhacu nginaso kakhulu eZayoni. Nginaso kakhulu eZayoni nginesibhacu kakhulu. But into emnandi ukuthi angikaze ngaphuma eZayoni ngilimaza umuntu. Kuthiwa uvuvukele ngoba ngisuke ngikushaya ngisemoyeni. Okay. Kusuke kunento engilwa nayo. Yes. Ngisazothi ba mangilwa nayo kunama results aphumayo. Inkonzo yaseZayoni imnandi ke. Akushiya ukuthi njengamanje ozani zonike la uyazi uyiyela wena ngobeka imali yakho eladini. It's aid yobonga, it's aid yenza ini ngoba ama results usukuwabona. Mkhulu khona le ndaba ye-event kaCasper ake singene kuyona. Casper uzobe edilikile khona eMzo Lifestyle. Mfowethu Casper udilikile uze eMzo Lifestyle.
ngibonile ama university iyahlokoma ama university amaningi ingane zonke zithi indlela yethu iMzo lifestyle emahlabathi mfowethu ikanjena ke le umuntu ubhala nawe kwento zokubhala uthi Mzo lifestyle noma uthi nyanga yodumo Mzo ngicela ukuthi mfowethu umuntu mayifuna location engalahli nje abhala athi nyanga yodumo Mzo uqhamukele lifestyle indlela idlula khona ngaku yabo right ithi kanto into kanje ngo from 5 6 no from 4 5 these first 2 hours kungena ngo100 rand esangweni then ngo 6 7 8 kuyale 9 ngena ngo150 iyanyuka imali so umuzazi uthi ufuna uzoshesha ubamba indawo yakho zifikele early and then from 5 6 or 4 5 6 lawo ma hour u3 amantombazana ngena mahala yemona umusa njalo free of charge intombazana nje ingenele mahala and then sicela wonke umuntu ahambisane nento yalapha i-theme yakhona ithi black all black it's a Durban July after party zonke mayisuka ku Durban July siza ngale on Friday kune event futhi eMzo lifestyle sihostile utips bazobe khona i-ladies night siyacela wonke umuntu usuka lapha khona ngicela ukuthi Friday senze ngamasibomu ukuze uzobona ilocation nokuthi uzobona ukuthi awubhoreki yini kule ndawo ngicela ukuthi Friday ngamasibomu bekuthiwa kungena egateini u70 rand ngicela ukuyenza mahala so yazi sengikhuluma emsakazweni I need to go back ngiyoyifixa ne management it's fine onganani ngono babala ukuthi bekungena abantu abangakungikhokhela ngicela ukubangenisa mahala Friday ukuthi umuntu azobona ukuthi ngizobhoreka yini lana kumnandi is it the right place for me to post into ubone ukuthi kumnandi yini mawuye eMzo lifestyle awugqoki noma kanjani indawo ehloniphekile leya esesayileni asisho ukuthi igqoka into zamagama edurayo no zigqokele nje kahle but ube clean asifuni ukuthi lapha mfethu kusuke kunabantu ababeka amafoni wabo la wallet wabo asifuni ukuthi umuntu ethi mayisukume etoilet usehamba nezinto zakhe no sifuna umuntu akhululeke ashiye into zakhe and asifuni labo bhuti abazothi mayifika lapha seloko etapa amantombazane waba no ba mawushela nje khuluma naye kahle ungambambi ngiyeke bayeke so nje mfethu on Sunday futhi sinayi event udladla mshunqisi uzobe khona futhi naye lapho ke sithi wonke umuntu asifike sithi black and white sesiyimixile seku black and white black and white wonke umuntu sithi siyabacela ukuthi osisi thatha ihili lakho impela sifuna ukubona ukukhipha iwalk yakho $1 million walk sifuna ukubabona ngoba mfowethu kudilika igoli lithi lizokhombisa itheku ukuthi wenziwa kanjani lifestyle wonke umuntu akaphelele khona sifuna ukuzwa ukuthi obani abezayo alright kanjani mhlamba khona bazothi bayeza dokotela sibathathe nje ake sibaze ukuthi ake sive ku 0604807164 siba mhlamba thina abantu ngomnye wabantu abazobe khona eMzo lifestyle this coming weekend alright ake sive bamhlambi kubana simthola emncebeni ku 0604807164 iphinde ku 0604807164 ngelixesha black on Saturday black with Casper on Sunday black and white and then on Friday gqoka mnandi nje noma yini free of charge molweni ekhaya molweni okay andazi ke mhlamba uqhawulwa intoni siqhubeleke sithatha omnye futhi umphulaphula siba ingabe uthini ngalo Jacques lo Mzansi enqubeni sekubulisa mona ekhaya sawona futhi yaphila sikhona phutiza kunjani mfondini sikhona hayi umanje into yakho lento nasemntambini hayi ngiyafisa ukuzobona le ndawo engihlezi ngizwa endaweni ukuthi kunendawo ekanjalo hayi ngiyafisa ngizoqhamuka impela ngizobe ngikhona ngiyabonga danke satilike mnambithi uzengenena uzobona iMzo lifestyle danke danke bodiza right khona phambili siba mhlawumbe sifuna abantu bakhona pha emncebeni ndichilo lathi ku 0604807164 uyeva Omkhulu xa ngaba kusuka abantu abaleke umnambithi umuntu lapha kufutshane engayazi indawo ithini lonto enqubeni sekubulisa mona ekhaya
Molo baba lokulobi. Molo tata. Ambrele dokotela Umkhulu lapho. Amen baba. Ngiyacela baba ngishayile baba kodwa baba ngisiza kanjalo ngibhekele. Hayi next week. Ngiyabonga dokotela. Donkey says siyabulala kakhulu next week ya nakanjani sobe sizibheke into ezikanjalo kongoku sibheka abantu abathi no Lobi siphinde sisho lento. Abantu bakhohliwe. Yeah. Last year we had an event eyaba successful. Abantu abayihalela they were like wow. Igaladina ikhumbula. Oh yes, yeah. This year ikhona futhi. Kahle dokotela. Awuthi sibambe lo sibuye. Ikhona mfethu igaladina but ke uyazi igaladina yethu is an exclusive thing. Yes, Monobot. Sikhona kunjani tata? Ngicela Umkhulu angibhekele. Next week na kanjani sobe sivulile lo thuba elo data. All right. Okay. Enkosi kakhulu. Mfethu igaladina ikhona. Yeah. Enye into siphinde sisho kubantu a lifestyle ithe bathengi ngibatshele emsakazweni uthi we do have a restaurant lapha. Yeah. Nokudla nje lokho kwama restaurant ukuphambili. We do have qualified abo chef. Kuyaphekwa. One day nje mawulinda iflight yakho uye airport. Okay. Use airport kushila iflight ubonta kusekunzima manje. Yeah. Call sikulande airport ngoba siseduze. Free sizokuthatha mahala sikubeke lifestyle uzolinda iflight yakho khona. Free of charge nje. Niyevake bahlala. Sizokuthatha nje mahala sikubeke. Ufonela number 0875501177 0875501177 it's our office line. Batshela ukuthi ngicela ningitransferele lifestyle. Then you know what guys, sifuna ukuza lapho nabangani bethu maybe su4 su3. Okay. Sifuna uzoyirelax sishiwe iflight or else manishile iflight kuthiwa senizothola yakusasa. Sinayi accommodation indawo yokulala. Yeah man. A lifestyle enhle futhi. Angithi senzela bengenzela ama client ami esigodlweni. Okay. Mawufuna ukuza futhi esigodlweni uzofuna ukuzolanda isigubhu lezi ezidurayo awunandawo yokulala ufuna indawo private nginayo sengizakhile ezinhle futhi hayi kancane maybe one day uMandla uzoyishootha. Okay. Abakhombisa abantu ukuthi exactly nazo izindlu zokulala zaka Khehlelezi TV khona DSTV kuleyo Explorer impela yonke into amakhemisi avulile ngamasibom lobilobi ngoba sifuna ukuthi mawuza enkonzweni yentaba uthi ngicela ukuzokhulekela lento iproduct yami ngolesithathu Wednesday uzuthi ngithini amasibom from ngokugcina sengiyivala ngoba ngifuna ukuthi lento bangabi baningi ungatawuzwanga ngifuna bayizwe lento futhi ngisho kahle sebephumile abanye ku Facebook from 1 to 5 Wednesday 50% off emakhemisi wami wonke ama product ukusona ngo1 ukuya ku5 ngo Wednesday 50% off amasibom nje no baba ka Magic Oil no Magic Oil nani yonke into Nestle Queen from yes then yonke into then esigodleni ngisenjalo bayazi ke I'm a man of his word bebefika abantu bethi Mkhulu uthe kune special sokugeza siphela olesithathu ngilo ngibagezile nje shothi ama client amesemile sengisebenzana nabo labantu abaloko bezogeza ngilo ngibageza igubhu ngiyabanika namanje ngisashilo igubhu zami zisase ku special special sami siphela phambi kwakusasa Wednesday. Okay. Umuntu ofuna isigubhu nje sheshe uphuthume ngoba siphela ngaleso sizokwenzela umcimbi wakho wonke ufike kunti mina emakhemisi ngolwesithathu from 1 kuya ku5 ntambama wonke amakhemisi kaKhehlelezi ake ngibabalela amakhemisi sengivala. Okay. Yine khemisi khona Ilof and Commissioner likhona eGoli ngase CCMA building eGoli town phakathi. Gine khemisi ku Stein Towers ePretoria. Gine khemisi opposite Deep Spa ePorchepstein. Gine khemisi phakathi eEast London etown phakathi. Gine khemisi Department of Labour eVerulam eThekwini. Gine khemisi elikhulu kunawo wonke elila eThekwini 407 Salmon Grove. Abaningi umgwaqo bathi uAnton Lembethe. Gine khemisi lapho.
Ngiphinde ngibene uSmith Street. Ngine chemistry 176 Peter Maris. eMaritzburg ngase Home Affairs. Likhona ichemistry. Ngine chemistry eMaritzburg. Phansi lemgwaqweni ezantsi eMaritzburg eMnambithi. Likhona ichemistry. So wonke umuntu mfowethu ngolesithathu kusuka ngo1 kuze kuyoshaya u4 ntambama. 50% off. Mhlambi inamba dokotela abafuna ukuzohlola mfowethu. Ake ngibenzele ispecial ngamasibombo. Hayibo yabona abazohlola ke uyizeke. Ukuhlola ngithi eThekwini ngihlola ngo I think u500 rand or 400 rand. Okay. Ngamasibombo nje. Ake ngithi ukuhlola u300 rand. Ukusuka kusasa. Khona bathi ayingeke inyanga enjani mina ngihlola ngo50 rand hamba ohlola ku50 rand wakho. Okay. Mina mangihlola angihloli angifuniseli. Number 2 wayibona aphi inyanga uthi mawuza kuyona uzohlola ikuphakela ukudla. Full catering. Kahle dokotela. Mina full catering ufika uhlale phansi bafike bazokusave bakunika ukudla full asifune imali yakho. Kuleyo mali. Leyo mali ukhumbula ukuthi kumele ngihlephulele umuntu ogeza abantu catering. Yonke leyo nto. Mina maybe ngicina ngisele nawo lo 100 rand usukufuna ungikhokhela wona. I-service yami. Kodwa baningi abantu esuke sebe ekwazi ukuthi nabo bafike emangubo from kusasa bephethe from kusasa kuze kuyoshaya uSaturday. Ngizobahlolela ngo300 rand. Uvileke mphulaphula. Egoli nakho futhi ngizobahlolela ngo300 rand. Bese kuthi eCape Town because ngizobe ngise Cape Town ngiye ngihlole ngo700 rand makumndeni. Okay. At this time ngicela siyehlise siye ku500 rand. In Cape Town they need to understand I travel. Okay. My flights wami nje masu2 it's 15,000 in return Joburg and Cape Town. So I travel. So they must bear with me. Abafuna ukuzohlola labahlala bethi ngiyafisa ukuya kuyena. Abathathe nanka amanamba. Bayikhulumele futhi bathi ngizwe emsakazweni kuthiwa kune special sokuhlola. Mfowethu inamba ithi eyokuhlola 072 1234 976 zipi right and then enye it is 063 051 7641 bese siba neyaseGoli. But mawufonile eThekwini wakwazi ukungena ubhukhele appointment yaseGoli bazokunika. Okay. YaseGoli it is 066 00 266 33 right bese eyaseThekwini office line it is 087 550 1177 mawufuna uWhatsApp umkhulu straight izanqoka imle WhatsApp but mawufona iya ku consultant yak-attenda yakubhukhela appointment ngokusheshsha it is 071 130 7808 071 130 7808 wonke umuntu mfowethu ngiyathemba ngikhuphuka naye siyentabeni kunento esiyoyilanda nami ngizobe ngiyikhulekela mangisentabeni hayi ukuthi nami ngizobe ngiphethe isikhafutina ngiloyo ngidli uzoyibonela nawe uthi cha ulambile kodwa ngisemandleni sonke sikhuphukeni mfowethu ngomgqibelo 8 o'clock base ufikile emahlabathini usulinde imoto ziyahamba siyakhuphuka sonke siyakhona uphathe nezimpahla zokushintsha ngoba siya nasemanzini ubuye kuyo empophomeni makuphuma empophomeni sibuya Sunday attend isonto lika 5 ekseni asenze njalo mfowethu. Nkosi Jabodela siyabonga kakhulu ixesha lakho sitibona khona free trial za inkosi xa siphile lithuba tathi. Mfowethu kunamathikiti engizowawinisa kusasa awasemzo lifestyle i-event ka Casper. Okay. Lamathikiti umuntu ofuna ukuwina kusasa ngo6 o'clock kuya ku9 o'clock akangene athi www.drkonline.co.za my online radio 6 p.m. Okay. Kwishow ka Khehlelezi akangene kusasa ngilalele kunembuzo engizoyibuza wawina uyiwinela ticket lakho ngoba kune VIP kune VVIP i-VIP it's 1000 rand i-VVIP it's 1800 mina ngiyowinisa kusasa amathikiti e-VIP awu2 which means ama 1000 awu2 umuntu ozoyiwinela lawo amathikiti uzongena mahala aye VIP uzoyitholela into zakhe
sezimlindile. Khumbula umuse VIP kunento zakhe siyozikulindile. Yeah, and futhi nalabo abafuna ukubhuka amatafula. Yes. Ngicela ukuthi ungu-WhatsApp. Okay. Khehlelezi ngifuna ukubhuka itafula siyeza nabangani bami singaka itafula liyimalini zokutshela ama price.